Sanibonani nginibingelele nginamukele kule channel emaswidi media production. Uma ngabe ke uyaqala ukufika ngicinqezela iqiniso lokuthi awuchofa subscribe, mawuqala ukuba le video ushawe like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Ngathi kwethu udaba engeze ngalo ke njengamanje luthi ke Usuphumele Obala umndeni wakwaGcaba mayelana nokuthinteka komunye wabo ecaleni lokufa kuka-AKA kanye ke nomngani wakhe uTibz. Ngikukhumbuze nje ukuthi ke ngeviki edlule kwathi ke kusenkantolo ke uDetective Philly obhekene ke naleli cala okuyena umphenyi waleli cala kanye ke nenkantolo kanye nombuso baveza ke ukuthi bakwazile ukuthi benze uphenyo base ke bethola ukuthi ke uGcabeni lo osolwa ngokuthi ke uyena umxhumanisi uyena ucoordinator ekufeni kuka-AKA osolwa ngokuthi walandela uAKA esuka e-airport wamlandela waze waya emhlanga ehotel lapho afika aphumula khona waphinde futhi wamlandela ngisho eseze eFlorida Road lapho ke akafela khona. Kuthiwa ke lo mzwi umfokaGcabeni osolwayo wenze njani na wafonela ke umfokaGcaba ngelanga okwafa ngalo AKA kwasekuthi kingakusasa umfundo Gcaba wafakela umfokaGcabeni imali engango 800,000. Umbuso ke wabeke usuba nensolo ke zokuthi kungenzeka ukuthi ke le mali iyona mali ke yahlukaniswa ngaphakathi kwalabasolwa abasolwa ngokuthi ke ibona ababulala AKA kanye ke noTibz. Umndeni ke wakwaGcaba uthe ke mawubona lezi ndaba ke wabeke usuphawula uthi ke awuphiki ukuthi khona imali eyasuka kumfundo wakwaGcaba iya kumziwa kaGcabeni kepha leyo mali isemthethweni yayiqondene futhi ke namabhizinisi asemthethweni njengoba kumfundo wakwaGcaba aziwa ukuthi ke unamabhizinisi emateksini kanti futhi yaphinda benamabhizinisi ezimayini kanti futhi baphinde bathi ke abanankinga nokuthi umbuso ubheke ebank ukuthi ke lezi imali zayiqala yini na ukuthi ke isuke ngapha ziye ngapha. Bathi ke kwakungaqali into nje enokwenzeka ke eyakuyenzeka futhi naphambilini ukuthi ke kube khona imali esuka kumfundo wakwaGcaba iye ke kumzi wakwaGcabeni. Lezo imali isuke ke iqondene namabhizinisi futhi ke amabhizinisi asemthethweni. Babeke sebegcizelela ngelithi ke umfundo wakwaGcaba akayihlanganisi nobugebengu futhi ke akathinteki ecaleni lokufa kuka-AKA kanye ke nomngani wakhe uTibz. Basebethi ke bayazwelana ke nomndeni ke ka-AKA kanye ke nomndeni kaTibz. Nganza kwethu bengulethele ke lezo nje kuphela. Makuthi khona eqhubekalayo khona futhi evelayo ngizolokhu ngikuvezela kule channel. Ngicela ukuthi ungenzele iqiniso ungagodla ukucofa subscribe bese ke sidibana kwivideo elandelayo. Ngiyabonga.